Kwabasegalathiya isahluko sokuqala. UPawulu, umpostoli ongaveli kubantu noma ngumuntu, kodwa ngoJesu Kristu noNkulunkulu uYise owamvusa kwabafileyo, nabazalwane bonke abanani kuwo amabandla aseGalathiya. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini yethu uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elibi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Makube kuye udumo ukuze kube phakade. Amen. Ngiyamangala ngokuba nimhlubuka masinya kangaka yena owanibizela emuseni kaKristu niye kwelinye ivangeli, elingesilo elinye kuphela, ukuba bakhona abanididayo bethanda ukuphendukezela ivangeli likaKristu. Kepha-ke noma kungaba yithina noma ingelosi evela ezulwini enishumayeza ivangeli eliphambene nalelo esanishumayeza lona, makabe ngoqalekisiweyo. Njengalokho sesishilo, ngisaphinda nakalokhu ngithi, uma umuntu enishumayeza ivangeli eliphambene nalelo enalamukelayo, makabe ngoqalekisiweyo. Ngokuba manje ngizincengela kubantu noma kuNkulunkulu na? Kukho ngifuna ukuzikholekisa kubantu yini? Uma bengiza kukholekisa kubantu, kungaba ngisiyinceku kaKristu. Ngokuba ngiyanazisa, bazalwane, ukuba ivangeli elishunyayelwa yimina alisilo elingokwabantu, ngokuba nami angilamukeliswanga ngumuntu, futhi angilifundiswanga, kepha ngilithole ngokwambulelwa nguJesu Kristu. Nizwile phela lokhu ngenkambo yami yakuqala ebuJudeni, ukuthi ngalizingela kakhulu ibandla likaNkulunkulu ngalichitha. Futhi ebuJudeni ngabadlula abaningi abayintanga yami kwabakithi, ngishisekela kakhulu kunabo amasiko awokhokho. Kepha-ke mhla kwabakuhle kuNkulunkulu owangahlukanisela kwasesiswini sikamame, wangibiza ngomusa wakhe, ukuba yambule indodana yakhe kimi, ukuze ngiyishumayele phakathi kwabezizwe. Khona lapho angibuzananga nanyama negazi, futhi angenyukelanga eJerusalema kubona ababengabapostoli ngaphambili kwami, kodwa ngamuka ngaya e-Arabiya, ngaphinda ngabuyela eDamaseko. Kwathi emva kweminyaka emithathu ngenyukela eJerusalema ukubona uKhefase. Ngahlala kuyizinsuku eziyi15, kepha angibonanga omunye wabapostoli, kuphela uJakobe umnawe weNkosi. Kulokhu-ke enginilobela khona, bhekani, phambi kukaNkulunkulu angiqambi amanga. Emva kwalokho ngeza emazweni aseSiriya naseKilikhiya. Ngangisengongaziwayo ngobuso emabandleni aseJudiya akuKristu. Abasezwile nje ukuthi lo okade esizingela useshumayela ukukholwa akade ekuchitha, ayedumisa uNkulunkulu ngami. Kwabasegalathiya isahluko sesibili.
Kwathi emva kweminyaka eyi14 ngabuye ngenyukela eJerusalema kanye noBhanaba, ngithatha noTithu futhi. Kepha ngenyukela ngambulelwe ngabalandisa ivangeli engilishumayela phakathi kwabeZizwe, kepha phambi kwabadumileyo bebodwa, funa mhlawumbe kungaba ngukuthi ngigijimela ize, noma sengigijimela ize. Kepha ngisho noTithu owayenami engumGriki kaphoqwanga ukuba asoke, kepha kwaba ngenxa yabazalwane bamanga abangeniswa ngasese, abangena ngokunyenya, bezakuhlola ukukhululeka kwethu esinakho kuKristu Jesu, ukuze basenze izigqila, esingabahlehlelanga nasikhashana ngokubathobela, ukuze iqiniso levangeli lime njalo kinina. Kepha kwabadumile ngokuthi bayinto, nokuba babeyini, akulutho kimi. uNkulunkulu akakhethi buso bamuntu, ngokuba kimi abadumileyo abanenzelanga lutho. Kepha kunalokho lapho babena ukuthi ngithenjiwe ngevangeli kwabangasokiyo njengoPetru kwabasokayo, ngokuba yena owanika uPetru amandla ukuba abe ngumpostoli wabasokayo wanginika nami amandla ukuba ngibe ngumpostoli wabeZizwe. Bathi ukubona umusa engiwuphiweyo oJakobe noKefase noJohane ababaziswa ngokuthi bayizinsika, banika mina noBhanaba isandla sokunene sokuhlangana ukuba thina siye kwabeZizwe, kepha bona baye kwabasokayo. Kuphela ukuba sikhumbule abampofu, eyonanto nami ebengikhuthalele ukuyenza. Kepha ekufikeni kukaKefase e-Antiyokhiya ngamelana naye ubuso nobuso, ngokuba wayenecala. Ngokuba bengakafiki abanye ababevela kuJakobe, wayedla nabeZizwe. Kepha kuthe ukuba kufike bona, wamonyuka wazahlukanisa nabo, esaba abokusoka. Nabanye abaJuda futhi bazenzisa kanye naye, waze wathatheka noBhanaba ngokuzenzisa kwabo. Kepha kuthe sengibonile ukuthi kabahambisi ngokweqiniso levangeli, ngathi kuKefase phambi kwabo bonke, uma wena ongumJuda uhamba ngokwabeZizwe ungahambi ngokwabaJuda, ubaphoqa kanjani abeZizwe ukuba bahambe ngokwabaJuda na? Thina singabaJuda ngemvelo, singesize izoni zabeZizwe. Kepha lokhu sazi ukuthi umuntu akalungisiswa ngemisebenzi yomthetho, kuphela ngokukholwa nguKristu Jesu. Nathi sakholwa nguKristu Jesu ukuba silungisiswe ngokukholwa nguKristu, kungengemisebenzi yomthetho, ngokuba ngemisebenzi yomthetho akikulungisiswa nyama. Kepha uma thina lapho sifuna ukulungisiswa ngoKristu, nathi uqobo safunyanwa siyizoni, kanti uKristu yisikhonzi sesono na? Qha nakanye. Ngokuba uma ngibuye ngakhe engikudilizileyo, ngifakaza ukuthi ngingoweqa umthetho. Ngokuba ngomthetho mina ngafa kuwo umthetho, ukuze ngiphilele uNkulunkulu, ngibethelwe kanye noKristu. Akuseyimi ophilayo, kepha uKristu uphila kimi. Ngokuba ukuphila engikuphilayo kalokhu enyameni ngikuphila ngokukholwa, okungukholwa yiNdodana kaNkulunkulu
eyangithandayo yazinikela ngenxa yami. Angiwenzi ize umusa kaNkulunkulu ngokuba uma ukulunga kuya ngomthetho khona uKristu wafela ize. Kwabasegalathiya isahluko 3. Onina maGalathiya angaqondiyo. Ngubani oniloyileyo nina enalotshelwa phambi kwamehlo enu umfanekiso kaJesu Kristu ebethelwe esiphambanweni na? Yilokhu kuphela engithanda ukukwazi kinina ukuthi namukeliswa umoya ngemisebenzi yomthetho noma ngezwi lokukholwa na? Niwulekile kangaka na? Niqalile kumoya seniyakugcina enyameni na? Nahlupheka kangaka ngeze na? Uma kambe kungeze. Ngakho yena oninikayo umoya noveza imisebenzi yamandla phakathi kwenu ukwenza ngemisebenzi yomthetho noma ngezwi lokukholwa na? Njengalokhu Abrahama wakholwa nguNkulunkulu wabalelwa kuye ukuthi ngukulunga. Yazini-ke ukuthi abokukholwa yibona bangamadodana ka-Abrahama. Kepha umbhalo ubona ngaphambili ukuthi uNkulunkulu uzakulungisisa abezizwe ngokukholwa walishumayela ngaphambili ivangeli ku-Abrahama wathi, izizwe zonke ziyakubusiswa kuwe. Njalo-ke abokukholwa bayabusiswa kanye no-Abrahama okholwayo, ngokuba bonke abemisebenzi yomthetho baphansi kwesiqalekiso, ngokuba kulotshiwe ukuthi baqalekisiwe bonke abangemi njalo kukho konke okulotshiweyo encwadini yomthetho ukuba bakwenze. Kepha ukuthi ngomthetho akukho muntu olungisiswayo phambi kukaNkulunkulu kusobala, ngokuba olungileyo uza kuphila ngokukholwa. Ngokuba umthetho awusiwo owokukholwa, kodwa owenza lokhu uyakuphila ngakho. uKristu wasihlenga esiqalekisweni somthetho, ebenziwe isiqalekiso ngenxa yethu, ngokuba kulotshiwe ukuthi baqalekisiwe bonke abalenge emthini, ukuba isibusiso sika-Abrahama ngoKristu Jesu sifike kubo abezizwe, ukuze samukeliswe isithembiso sikamoya ngokukholwa. Bazalwane, ngikhulumiso kwabantu, nokuba kuyintando yokugcina yomuntu eyaqiniswayo, akakho oyichithayo noma enezela kuyo. Manje-ke izithembiso zani ku-Abrahama nenzalo yakhe, akasho ukuthi ezinzalweni kungathi ngeziningi, kepha kungathi ngeyodwa ukuthi nasenzalweni yakho enguKristu. Kepha ngisho lokhu ukuthi isivumelwano esaqiniswa nguNkulunkulu ngaphambili umthetho wavela emva kweminyaka 430 awusesuli uze usichithe isithembiso, ngokuba uma ifa likhona ngomthetho alikho ngesithembiso, kepha uNkulunkulu umnikile lona u-Abrahama ngesithembiso. Pho umthetho uyini na? Wanezelwa ngenxa yeziphambeko, ukuze kufike inzalo enikiwe isithembiso, umisiwe ngezingelosi ngesandla somlamuleli. Kepha umlamuleli kasiye owamunye, kepha uNkulunkulu munye. Pho-ke umthetho uphambene nezithembiso zikaNkulunkulu na? Qha nakanye.
ngokuba uma wawunikiwe umthetho onamandla okuphilisa ngempela, ukulungisiswa ngakuya ngomthetho. Kepha umbhalo uvalele konke phansi kwesono, ukuze isithembiso ngokukholwa nguJesu Kristu siphiwe abakholwayo. Kepha kungakafiki ukukholwa, sasigcinwa phansi komthetho, sivalelwe kuze kufike ukukholwa obekuzakwambulwa. Njalo-ke umthetho sewaba ngumlayi wethu wokusiyisa kuKristu, ukuze silungisiswe ngokukholwa. Kepha-ke sekufikile ukukholwa, asisephansi komlayi, ngokuba nonke ningabantwana bakaNkulunkulu ngokukholwa kuKristu Jesu. Ngokuba nonke enabhaphathiselwa kuKristu nembatha uKristu. Akukho umJuda nomGreki, akakho oboshiweyo nokhululekileyo, akakho wesilisa nowesifazane, ngokuba nina nonke nimunye kuKristu Jesu. Kepha uma ningabakaKristu, seniyinzalo ka-Abrahama, niyizindlalifa ngokwesethembiso.